Ngiyanibingelela abalandeli balekhasi, ngiphinde ngibonge nje futhi ukuthi nithathe ithuba nibuye nizobuka lamavidiyo. Ngithi uNkulunkulu anibusise aniphe amandla kona konke enikufisayo bese kuba impumelelo. Ngiyatholakala-ke enambeni yami, khona ufuna ukubuza ngingacacile kahle noma ufuna umuthi ohlanganisiwe, uyakwazi ukuthi ungithole enambeni yami. Lana-ke kunento enginiphathele yona namhlanje. Le nduku-ke inamandla kakhulu, izokusiza wena onebhizinisi, izokusiza kakhulu ngoba izokudonsela imali kakhulu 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 kakhulu. Ayihluphi-ke le nduku. Le nduku lena-ke uzothola-ke into yokuqala ozoyithola, ngifuna ungitholele isigubhu okanye igono. Yabona isigubhu lesi impela, isigubhu nje lezi njengey'gubhu lezi uma ngenza umzekelo nje, isigubhu kuthiwa isigubhu esilanda imali, isigubhu sani. Ngifuna leso sigubhu kodwa esi-empty esingenalutho phakathi, igono nje eli-empty okanye iselwa eli-empty elingenalutho phakathi. Noma ungasithola sesakhiwe kahle nje, sakhelwe kahle mhlampe ngaphandle ngobuhlalo akunankinga, kodwa nje ngifuna singenalutho phakathi ngoba into eyaphakathi ngizoyikhipha njengamanje, iyona uzoyifaka phakathi ezokusebenzela ukwazi ukudonsa ngayo. Niyazi-ke amanani ey'gubhu, iy'nyanga zidayisa iy'gubhu ngey'mali ey'nkulu ey'phakeme. Ngiyazi manje sekuzosuka umona ey'nyangeni uma ngabe ngikhipha le nduku, bazofisa ngisho ukuyifihla le vidiyo. Kona-ke isigubhu vele siyabiza ngoba izinto zokuhlanganisa ezinye zazo ay'tholakali kalula, kodwa-ke lesi engizosikhipha namhlanje nakuba sinazo ezimbalwa ey'ngatholakali kalula, kodwa-ke ziyatholakala zona. Into engifuna ungenzele yona ngaphandle kokumosha isikhathi, awungitholile unginakile bese uthola umfazi othethayo, uthole umadlozana, uthole usukasambe, bese uthola inyongo yepikoko, uthole iphakama, uthole uvela bahleke, ungitholele umhlume kahle oyile igxolo, ungitholele ovuka bonke, bese ungitholele iwozawoza impande, bese ungitholele ungqangendlela, bese ungitholele umuthi obizwa ngokuthi isoka lakwaZulu, uthole umdumo wazo, uthole ikhekhe lezinyosi, uthole amafutha opiyano, uthole inkosazane ebovu amafutha, bese-ke uthola-ke nemali-ke eqotshiwe. Imali eqotshiwe-ke uzoyiqala from 10 rand, 20 rand, 50 rand, 100 rand, 200 rand. Into ozoyenza ugaya amakhubalo, uhlanganise konke amafutha kanye nekhekhe ley'nyosi kanye nale mali eqotshiwe. Bese-ke uyakhumbula into engithe yithole, ngithe thola iselo okanye igono okanye isigubhu, faka phakathi-ke la lo muthi. Into ozoyenza-ke uzothenga uju lube luningi, kuzoya nokuthi-ke igono lakho okanye isigubhu sakho singakanani. Uthenga uju, angithi lo muthi usuwufakile phakathi konke njengoba kuhlangene namafutha, ufakile phakathi la egoneni. Usuwuthatha-ke uju usigcwalisa ngoju lesigubhu, mase sigcwele-ke ngoju ususiqamba igama-ke, usiqambe igama kuzoba kuwena ukuthi iliphi igama uthanda ukusibiza ngalo. Lelo gama lelo kumele ukwazi ukuthi usithakazele, usiphe ney'bongelo sazo, usithakazele lesi gubhu lesi. Into ozoyenza-ke umuntu wedlozi noma umuntu wethongo osebenza ngabantu, kuzomele ukuthi usibike-ke lesi gubhu ngempepho, uzoshisa impepho usibike futhi-ke naso isigubhu sizolekelela la. Ususiqambile negama, usho ukuthi uqambe igama eliwubani, sizolekelela la udonseni abantu ukuthi bangene. Noma ngabe unebhizinisi futhi uzokwenza lokho okufanayo, uzolokwe njalo-ke uzobona njalo uju lolu oluphakathi lizohlala lihlale kube ngathi liyancipha, ulokhu uligcwalisa nje. Uthenga olunye uju uthele uthele uthele, ukhuluma naso, ukhulume naso, usibize ngegama, usibongele, usithethise uma ngabe ubona engazuthi siyalala, ukuze sohlezi siphakeme sinamandla. Ngiyacela ukuthi-ke
Makhona la ongazwisanga khona ungithinte ngikuchazele kahle. uNkulunkulu ngithi akanibusise nje aniphe amandla konke enikufisayo kuphumelele. Nani nisazophakamisa imisebenzi yenu, nisazophakamisa amabhizinisi enu. Ngithi uNkulunkulu aniphe amandla. Amen.